Kusile sompa. Sanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. I-channel ephakela abantu bomoya noma i-channel ehlanganisa abantu abahlushwa imimoya. Mkhulu sigcine nekudala. Hayi, siyabuya kule channel sizokhuluma ihloko ngizibonile ihloko lezangaphambili ayiziyagijima mkhulu. Kakhulu. Amandawe. Siyabonga i-response yabantu inhle kakhulu. Sisazoqhubeka namandawe la. Washo uDlomo wathi sizoqhubeka. Sizoqhubeka namandawe la. I-response inhle kakhulu mkhulu. Kusho ukuthi umyalezo obuya kwelamathongo uneyimfundiso thizeni ozipha abantu. Mkhulu, uzwile namhlanje ngikhuluma ngesihloko Umhlonyane Nethunga. Yebo. Mina mkhulu mangicabanga into enomhlonyane nje, umhlonyane sikhule ukhona mkhulu wenza into eningi. Kwanele kwafika icorona nje haye kwakhulunywa ngomhlonyane. Ithunga ngazi ngemkhulu ukuthi uzobe ukhuluma ngani. Mkhulu ngizocela ukuthi abantu bashare balike basubscribe yiko kuphambili kwenzela i-channel ikhulu. Amen. Hayi ngiyabingelela kubantwana bethonga ekade yagcinana. Ngiyabingelela ethumeni naseyidalweni zizonke. Ngibingelele kubafowethu esikubo la kwizalo sizezwe ngaphansi kweSolomoya TV. Ngiyabingelela. Hey, iyakhula ngempela le TV. Ababukeli beSolomoya TV kusho ukuthi bayakuthola abakudingayo nokubafundisayo kule miyalezo noma kulezi imfundiso esinazo la, ngoba abantu kahle abaguli. Abantu abaguli baphethwe ulwazi noma ukungazi, ukungabi nolwazi, lokho abakubiza ngolimi lwabezizwe bathi i-information. Ulwazi noma ukungabi nolwazi bahlushwa yilo libaphethe olubagulisayo. Ulwazi nokungazi nokuqonda ke ngisho usungazi kodwa uma ungaqondi izinto ngeke ukhona ukuzenza ungaziqondi, ngoba uzokwenza into ongayazi noma ongayiqondi ube uyazi uyibona kodwa manje uyiqondi ukuthi uyenzelani, uyenziswa yini, kufanele uyenze, kufanele ungayenzi, kubaluleke ngani ukuyenza, kunamphumela muni ukuyenza lokho. Abantu ke abaqondi, abazi. Uma bengazi beqonde ngaba abantu abaguli. Ngiyabopha nami izifungo, bathi siphambano, izifungo, ngenza izifungo ngoba ngifuna uqonde ukuthi into egulisa abantu ukungazi nokungaqondi. Bathi wasile udlengula izingane banezifo, banayo yonke lento, zinyanga ezingezinyanga, amagedla ngamagedle. Kuyimanje nje banomqondo bayalwa lapha kuma YouTube babanga indaba yobunyanga nezibhedlela. Kodwa uma uthi uyabuka awukazi usibone nangelilodwa ilanga isibhedlela sithi sikhipha isigubhu. Kuthiwa nayo imali yenhlanhla ilokuzana umuntu wenhlanhla. Awukwazi uzukuzwe lokho. Balapha izifo ngokwabelungu. Balapha izifo ngokwabelungu. Kodwa manje bayabanga isibhedlela wakwasibona sithi sokunika imali esheshayo. Ungabe umelaphi lowo? Hey bafowethu kahleni, ngikuthi ngizosuke ngiyeke lo mhlonyana naleli thunga. Ngingene kule nto obunyanga ukuthi yini inyanga. Ngoba la inyanga ngizoyithinta kodwa leyo nto akwesingene sibuyele la kumhlonyana. Ngiqhubeke ngiyabingelela nje kubo bonke kwesithinta umhlonyana nethunga. Ngibingelele kubabukeli beSolomoya TV. ISolomoya TV lili sizodlulisa imiyalezo enzulu
enamandla ezokwazi ukuthi isinike umhlahlandlela nokuya phambili. Okay, yini umhlonyana? Umhlonyana ukuhlonywa, ukuhlonyuliswa noma ukuhloma noma ukuhlonyiswa. Umhlonyana ukuhloma, ukuhlonyuliswa noma ukuhlonyiswa. Ngesimo esithile esehlile phezulu komzimba wakho bese uyahlonyiswa. Unikwa izikhali zokulwa izimpi, unikwa izikhali zokuphila, unikwa izikhali zomhlahlandlela. Umhlonyana lo uyahlonyiswa. Yilapha isigaba somntwana ephuma ebunganeni engena ebuntombini. Umhlonyana wenzelwa umntwana wesifazane noma intombazane noma ingane yentombazane. Umhlonyana enjani ke lengane manje eyenzelwa umhlonyana? Ikusiphi isigaba ukuze yenzelwe umhlonyana? Umhlonyana ngobuzwa ukuhloma, ukuhlonyuliswa, ukuhlonyiswa. Uyahlonyiswa, unikwa izikhali. Okusho ukuthi abantu abenzelwa umhlonyana abantu abanabazali abakuganeneyo. Ngoba awukwazi ukulwa izimpi kwisibeletho sakho. Ungangitsheli ngalamabhungezi ezingane ezifuna ukuphatha imsamo zibe ziyimlanjwana. Ungangitsheli ngalabo bathi hey umkhulu mina uvela kimi wathi angishisa impepho. Uyishisa kanjani impepho komalume? Ngize lapha ke kutheni umhlonyana wenzelwa ingane yabazali abakuganeneyo. Ingane eyumlanjwana yabazali abangaganene noma ingane yentombi yenzelwa ithunga. Enethunga ayisengeli phansi. Awukwazi ukusokola unento engakwazi ukukusiza kuleyo nkinga obhekene nayo. Ocela ngokusobala ukuthi uma wenzelwa ithunga unikwa inhlanhla noma ukukhanya okuthola komalume noma kugogo, ngoba uma umlanjwana uyingane kagogo. Okusho ukuthi ogogo ibona abakwazi ukuyala izingane ngoba sebeyihambile lolo hambo, sebeyiphilile leyo mpilo. Awukwazi ukuyalwa umama wakho ekuzala naye esadinga iyalo. Umama akakwazi ukuyala. Ithunga umsebenzi owenzelwa ingane yentombazane uma iphume ebuntombini, iphuma njalo ebunganeni iya ebuntombini. Okusho ukuthi ingane yentombazane iphume ebunganeni iya ebuntombini lengane le. Kodwa ezalwa intombi la ekhaya yenzelwa ithunga. Lokho kuthiwa lithunga ngoba ugogo uyithungisa amacansi, uyihlalisa phansi ithunge. Ngiphumile-ke kuleli thunga olicabangayo wena manje ukuthi ithunga liza nenhlanhla lisengela ubisi. Ngoba mawusenga uthi ufana nomshini. Umshini uyayikhipha intambo uyithi mawuthunga uthi njengawe nje njengoba usuku uthi mawusenga kwabasengileyo kwabakhulele emakhaya. Ithunga yiloko okuphatha ubisi okwenziwe ngogodo, manje ke sekwenziwa nangamabhakede. Emaplazini kwenziwa nangamabhakede ensimbi la acwebezelayo kwenziwa ithunga. Thina emakhaya kwenziwa ngogodo, ulifake lapha phakathi kwamathanga usenge uthunga lenkomo, uthunga leli ithunga, uthunga lolu ubisi olungena la lukhale. Abanye bazo bethi selidumele emasumpeni. Yini edumele emasumpeni? Basho Inzulu noma basho ubisi noma amasumpa zibambo zethunga. Yini kanti lamasumpa? Ithunga yileli bhakede logodo elinezibambo esisengela kulo ini ubisi.
uma ubonisa ithunga emathongeni lingcolile okusho ukuthi inhlanhla yakhe ingcolile. Uma ubonisa ithunga emathongeni linobisi okusho ukuthi inhlanhla yakhe isifikile kuwe noma iyeza kuwe inhlanhla yakho. Uboniswa isisekelo senhlanhla yakho uma uboniswa ithunga. Bantwana bethu, oqeda ngokusobala ukuthi ngisho kanjani na uma ngithi ingane yentombi yenzelwa ithunga. Okusho ukuthi inhlanhla yayo ningi ilele komalume. Ukugana kwayo iyoganela komalume. Iyophumela komalume uma iyogana. Iyophumela komalume. Iziyalo izithola kugogo ngoba ingane kagogo. Le yangane yenzelwa ithunga. Uma ke isingena esikhathini lokhu ngolimi labezizwe sikubiza ngama period. Yenzelwa ithunga ingane umlanjwana yentombazana. Yenzelwa ithunga ngoba ihleli nomuntu ophethe izinto okuyizona zona. Ayikhuliswa ngumama njengengane yomhlonyana. Ngoba ingane yomhlonyana kungenzeka ukuthi unina akezwani no-anti bala ekhaya. Kungenzeka ukuthi unina akezwani nomamezala wakhe. Lapha yoganela khona yingakho lengane izohlonyiswa. Inikwe izikhali. Kungenzeka iyalwe isalukazi sakwamakhelwane esithola estradini noma esithola endleleni. Isalukazi siyayihlomisa lengane ukuthi wena uyingane enhle ukhula kahle ngani yami. Uma usufike kulesi sigaba sokungena esikhathini lindela lokhu nalokhu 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 ngoba ugogo ozala uyise akakwazi ukuyiyala ngesimo sokuthi uthanda izingane zamantombazane la ekhaya noma yizona izingane zamantombazane akwazi ukuyinika okulithunga awuyinhlanhla yokuyogana. Ingane ekhuliswa isalukazi uboyibona izinto eziningi yazazi. Ugogo uyifundisa ukuthunga amacansi, ayifundisa ukubumba inkamba, ayifundisa ukugaya utshwala, ayifundisa zonke lezi zinto. Yenzelwa ithunga leyo ngane iyahlalelwa. Ifundisa ukuthunga. Kodwa lena ikhula igijima lena yomfazi oganileyo ngoba ugogo akanasi isikhathi salengane yendodana. Ngoba unina bazobanga la ekhaya. Bayabanga omamezala nabakoti bethu. Noma abakoti bethu bayabanga nomama bethu. Kube khona impi, gcina ingane ingasakhuli kahle. No anti beingane okungodade bethu. Bayiphethe kabi lezi ingane zethu. Ziyaqophisana nezabo. Ingakho lengane izohlonyiswa. Izokwenzela umhlonyana. Ingenzelwa ithunga. Ngoba ithunga lenzelwa umlanjwana wala ekhaya. Ngoba ingane kagogo. Ingane yenhlanhla yala ekhaya. Ingakho uzoyibona iphumelela lengane engumshana la ekhaya. Ngoba izinto eziningi izomsama ziyengami. Ocela ngokusobala ukuthi ithunga liphatha inhlanhla. Ukufundiswa izinto yogana ngazo, ufundiswa isalukazi, ufundiswa umuntu olahambile lolu hambo. Umama usesendleleni yalolu hambo, akakagcini. Akalwazi lolu hambo. Uzokufundisa kanjani, uzokuhlomulisa kanjani? Uzokufundisa kanjani ukuthunga esamele afundiswe yena ukuthunga? Khulani-ke bantwana bethonga, nazi umehluko phakathi komhlonyana nethunga. Ithunga lenzela umntwana wentombazana. Umhlonyana wenzelwa ingane kamlobokazi noma kamshadikazi. Okumakoti ophelelisiwe ocacileyo. Wenzelwani umhlonyana?
ithunga lenzelwa umntwana wentombazana. Uzoyibuza ukuthi lokhu ngikuthathe ephi mina, ngoba abaningi abakaze bakhulume ngakho. Ngizwe amakhehla bengibhekele eRustenburg, ngisawulungisa ngoba mina ngingumhlanzi, ngingumhlambululi, bengiyohlanza umsamo. Ngiyawuhlanza umsamo ke mina, ngiyakuhlanza nawe umuntu, ngiyayihlanza imimoya, ngiyabahlanza abalele mina. Ngaphiwa nje lawo mandla okwenzani, okuhlambulula, okuhlanza. Angibuza amakhehla athi ukuphi umehluko phakathi kwethunga nomhlonyana. Ngathi mina bomkhulu angazi lutho. Bekhuluma emoyeni, bekhuluma ngomoya. Konke lokho engisuke ngikukhuluma mina ngulalela ngomoya. Uma ungangena lapha ku Google uzolibona ithunga leli engikhuluma ngalo mina, noma ibhakede logodo elakhiwe ngogodo. Kodwa ngikhuluma ngaleli lenzelwe ingane yentombazane uma isingena esikhathini ezalwa intombi engumlanjwana, bese kuzoba umhlonyana owenzelwa ingane yentombazane, ewenzelwa ingane umshadikazi, yomfazi, yomuntu ofaziwe ngenyongo, iyahlonyiswa le ngane. Ngichazileke ukuthi uyihlonyiswa kanjani. Ngichazile futhi ukuthi ithungiswa kanjani, ithunga kanjani lengane, njengoba ithunga nje lapha komalume bayo. Umhlonyana wenzela ingane yomshadikazi noma umfazi, bese kuthi ithunga lenzelwe ingane yentombazane, umlanjwana, ingane yakomalume, ingane kagogo. Amen. Siyabonga. Siyabonga mkhulu. Sicela ukhumbuze abantu ukuthi utholakala kuphi eGoli. Ngicabanga ukuthi nawe Dlomo ufundileke manje ukuthi yini lo mhlonyana uyisiyeke ngecorona. Ya usiyeke ngecorona. Sibongile mkhulu, sibonga. Ayanga nokuya la bengicabanga khona. Bafunde okusha namhlanje mkhulu. Mkhulu sesizocela ke mkhulu ukuthi sicela ukhumbuza abantu ukuthi bashare, balike, basubscribe. Inamba yakho mkhulu abakufunayo, inamba izovela lapha enzansi nendlela osebenza ngayo. Nalembiza ke mkhulu osewuthe ikhona mkhulu, sozobacacisela abakufonela ukuthi itholakala kanjani in case bayifuna eGoli ungekho useThekwini noma useKapa ke mkhulu. Sicela ke ukuthi bakhumbuze nokuthi utholakala kuphi, ubacele futhi ukuthi bashare, basubscribe, balike, uvalelise mkhulu. Siyabonga kakhulu. Umhlonyana ithunga, sikhulume ngesigaba somhlonyana nethunga ukuthi umhlonyana wenzelwa umuntu onjani, wenziwa kanjani, futhi siyokuchaza nje ngelinye ilanga ukuthi wenziwa kanjani. Umhlonyana ithunga lenziwa kanjani, ngoba ingane iyagonqiswa ihlale phansi, ayifundiseke ugogo ukuthunga, ayinike iyalo, uyinika inhlanhla eyokwazi ukuthi yenzeni, iphile ngayo, ukuze lamathonga asekhabonina akwazi ukwenzani, ukuyembatha lengane, akwazi ukuthi ingadlali igebengu, ayinike ithunga noma isimtholile umyeni. Ngoba kunento kufanele ukuthi futhi icaciswe yilabo abantu besintu. Mina ke angikho esintwini kakhulu, bengithi nje ngizocacisa lokho engakutshenwa amakhehla ngalela langa. Unomyeni, unendoda. Phathulo mkhulu. Unomyeni, unendoda. Kodwa ngiyoyithinta nje uma sebengembulele, ngoba mina ngisebenza ngomoya. Angisazi kakhulu isintu, kodwa leli khehla liphila kimi liyasazi isintu ngoba lidala, liphile kudala. Yini elingitshena lezi zinto. Ngizokhuluma futhi kwenye video, ngikhulume ngendaba yani yembeleko nokubikwa, ukuthi yini ukubikwa, kubikwa kanjani, yini imbeleko, kwenzelwa kanjani, bese ngikuchaza lokho ngoba kwehlukene nakho ukubikwa nembeleko. Kodwa ngikutshenwa yiwo lamakhehla ngitshena ukuthi hey wena ungathi umuntu kanjena bese uthi wena uyabikwa, kanjena bese uthi wenzelwa imbeleko. Buya lapha besikhuluma ngethunga nomhlonyana, ingane yomlanjwana, ingane yentombazana, ingane kagogo yenzelwa umhlonye ilokuzana ithunga, ingane yomfazi, ingane yomshadikazi, yomganikazi yenzelwa
umhlonyana nethunga umcimbi owenzelwa ingane uma iphuma esigabeni sobungane ingena ekubeni intombi, ngoba uma isingena esikhathini lentombi okucaca ngokusobala ukuthi isingazala umntwana isingakumuzi leyo ngane leyo. Manje kufanele ukuthi iphume kumacashelana, isuke kumacashelana manje yenzelwe ithunga ukuze ini amathonga asekhaya konina ayenzeni ayiqonge ayembathe ukuze ingadlali igebengu zabafana nangale futhi phambili. Kodwa kakhulu lezi ezizalwa abashadikazi ziyamoshakala eziningi zazo. Asisho ukuthi abashana bamoshakale ngoba izwe selimoshakele manje, noma abantwana bethu sebemoshakele. Ingathi izwe ngoba izwe alikaze lishintshe ukuba izwe, kushintsha isikhathi nje lesi silokhu sithi siyashintsha. Asisho ukuthi lezi ingane zogogo azilokhuzane azimoshakali zona, kodwa kakhulu leyana ngolimo oluthe phecelezi iku high risk yokwenzani yokumoshakala ngoba ayitholi lezi iyalo ngendlela, ngoba ibangiswa yingane zo anti omzala noma ho anti iyabangiswa, izobangiswa ugogo wayo ozala ubaba wayo ngoba ize nonina. Kungakho ngoba ize nonina ngoba izala ngaphandle, ize nonina ngoba izalwa uyu nina, ayizalwa ingane yakho ugogo noma umama wami. Uyayibona? Umuntu ozalwa umama wami yimi, bese ngiba nengane kumakoti noma kumfazi wami. Uyayibona? Manje ayitholi iyalezanele ngoba uthando lukagogo luncane kuyo. Izingaziyalwe izalukazi zangaphandle ngoba ziyibone ziyithandile inegazi elihle lokugana kanina, ngoba unina mayiganile iba negazi elihle leyo ngane, ayibi nombango omningi phezukwayo. Ngithi angibonge bantwana bethonga, besikhuluma ngethunga nomhlonyana. Ngithi angibonge eThekwini ngitholakala kwaMashu kwa-H omdala, eGoli ngitholakala eSoweto eZolamndeni, izola ngapha umndeni ngapha, bese ungithola lapha nje estradini. Ngikhona nje la ikhaya lakithi lila estradini, khona la emgwaqweni ohamba amatekisi. Yebo, ithunga umhlonyana. Amen.